Awusikelela ubaba imizamo yami, usikelela ubaba imizamo yami, ubaba sikelela. Ziyanginetha, ngibhala le ndaba nje ngilambile, nginensuku ngingadlile, akunalutho eswini. Abantwana balokhu beshilo, baba baba silambile. Usenze wayiphakela iplate umakhelwane, sikhuluma nje kumanje zalihlanganyela. Ngapha ngiyapheka izinyembezi zayidilikele ngoba umngani wami ungizamile ngamaveji lana, ngiloke ngiqobile. Umngani kamngani wangivusa ngo-20 rand ngathenga ipapa nesobho. Isililo lesa ngisikhihliswa ukulamba, angikhaliswa nhlobo ukulamba. Ukulamba ngikujwayele, ukulamba ngikhule ngayo, indlala ingiqinisile, indlala ingikhulisile. Khula umama ebeka amanzi epapa size siyozumeka silale. Elokhu ethe nje sekuyavuthwa ukudla abantu abami. Masivuke ekuseni sesikhohliwe silale singadlile. Mama imali yokukhera, hambani bantu abami niyobamba egengeni. Lana ngikhaliswa imicabango yempumelelo ngoba iyanginukela emakhaleni. Ithi sengifikile, ungalahli ithemba ngisemnyango. Sengifikile, ungalahli ithemba ngisemnyango. So lokhu isiphushile. Action the storyteller. Phethe umfo kaqaqambile la. Ngithi ngiqhubeke nale bhodwe lami bafethu. Mabasikelela Thixo imizamo yami, mabasikelela ubaba imizamo yami. Ilendlela inamevi yahlaba kodwa ndiyabonga somandla kondipha ingqondo kondipha ingqiqo. Namhlanje nam ngiyakwazi ukuphila.